Awusona isilima wena. Wena into eshoyo kahle hle khona into eyikhavayo la. Okay, bafethu. Ngiphikise khona into eyikhavayo la. Sengisilima manje. Yes, Uzozama Becky, esilimeni kudlulelwa lo. ngane emhlabeni. Uzofunani esilimeni? Yini ozoyifuna esilimeni wena? Bengayidesi Wangithi mina ngisilima. Into ekhuluma ngayo manje No, ngidesi no, bafethu, ngicela nehlise Hayi, umoya. eh, Ngicela- Uzodlala ngami. Okay, Uzodlala ba- ngami. okay. Hamba uye kulaba Gift, nengqondo phela. Gift mfethu, ntombi, Hawu. ngiyanicela, ngicela sehliseni umoya, sikhulume kahle, sizame ukulungisa lento Wena nje eniyibangayo. wena ungayikhona into ongayilungisa njengamanje. Mfethu, mina yabo meyabe ngilalela i-conversation Mina yenu. ayikho into vele ongayilungisa wena. Wena uthwele vele. Angizwanga. Uthwele. Eish, baba, Uthini? Ngithola manyawo. Ngithola manyawo mina. baba, Uthwele ngicela uhlale vele phansi wena. sisi. Ngicela uhlale phansi. Webaba, webaba, Baba, webaba, baba, webaba, baba, webaba. ngiyacela, ngicela uhlale phansi mfethu. Ngiyacela, ngicela uhlale phansi sisi. Mfethu. Awusuke wena. Eh, Awu, eh, yini inkinga yakho? mfethu, Awusuke, ngiyalwa yini pho ngoba kuhlezi? Ngicela uhlale Awusuke wena. phansi mfethu. Ngihlezi phansi wenzani lo? Awusuke wena. Mfethu, ngicela uhlale phansi mfethu. Asisile ukuzolwa lana baba. Ngicela uhlale phansi. Uya-understand into enza kumina? Tsala Uzemela. amadoda afana Uzemela. nawe. Uzemela into enza kumina wasihlama. Ogijima uza kumfazi nayi indoda. Awusuke, sikhulume into esikhulumayo. Mfethu, Sikhulume nganawe wena. asilwi mfethu lana, ulwelani manje na mfethu? Okay, suka ke wena, suka. Suka namabhiwa nzima, suka. Eish. Bafethu, engizama ukukusho la ukuthi Ake ngicela ubufakazi lokuthi ngithwele, ngithwele ngani? Ukuthatha futhi ngithwele mina. Ngeke phela ngichithekele ingane ungafuni ukusukumela wena ekugcineni wena unaka umcebo wakho. Awuthwali yini ngazo lezo ngane ufuna ngithini? Lezi zibani wathona ekhayisa isonto ngaze ngoswela impilo ngangenzani lapho ngangalusa inkinga ngendlela okholwa ngayo. Ngangalusi leyo nkinga. Mina ngathi Ucasa umnandi asambe okulahlela ingane nawe kumina. Ucasa umnandi sesontweni. okulahlela ingane kumina. Ngathi asambe nawe sesontweni kodwa wena uma wenza lezi zinto zakho eceleni Wakwayena uhamba sila, wedwa. wakwasila lasekhaya. Uhamba wedwa. Labo 5 days ubahamba uthi uyakobamncane bakho usuke uya Ufake ngayo ekhaya mina. Angithanda nonqimi la, ngithanda isidomu la. Isidomu lesintombazane. Wena ngithi ufuna ukushada nami yini ndaba ungahambi nami yekini? Bafethu, ngiyanicela, yabo lento ngeke ilunge uma ukuthi soyilungisa ngolaka. Asehliseni imoya, sikhulumeni kahle khona sizothola isolution noma ngabe yini eniyibangayo. Because mina njengoba ngibuka manje la nibanga iy'nkolo zenu. Ubafo ukholelwa esiZulwini, wena uyakhuleka, uyathandaza, wenza yonke into. Yena wenza izinto zakhe zesiZulu, uyachatha, uyagquma. Yo brother. Ngoba ethi ngithwele nje ungafunde vele ubufazi balonto ulungisa njani leyo nkinga? Bukhona ubufakazi bokuthi ubafo uthwele. Phela umuntu owenza izinto zakhe yedwa. Yedwa. Kunezinto ongange